sikhuluma mfowethu ke umbongeni umfoka Mdluli ubuya khona ke ngaphakathi phela waboshwa ke emncane ngenxa ke yakho ubugebengu lobu uzosinika ukuthi ke yini eyayenzeke nanokuthi useze wakhetha ukuthi ashintshe impilo yakhe ke manje akwazi ukusiza abanye. Thandile sikubingelele mfowethu siwamukele kokhoze ekseni. Yebo ngibingelele okhozini ngibingelele umphakathi wonke wase South Africa. Sibonke nje ukuthola ithuba ngaleli suku kusivala inyanga yelembe ya kahle ilembe ke lo umuntu kuveleke oyengamsani nenhliziyo noma sisizwe ke imlando ke emikhulunywa ke ngalile but kodwa bese lithola iqiniso siqhubeka sikhula siyathola ukuthi hayi kuningi okungabhalwa kahle ngayo. Yebo ke sizwa endle ncwasibende izwa le voice yakho mingahlangana nawe Mroza ithi hello baby. Yeah. Usengiphansi ngo2 TKO. Usho wena uthi let's go home. Ngishaya TKO ibhande ngakuyena. Ngifuna ukubuka ukuthi leli ngifuna ukubiza ngegcikwane ngifuna ukubiza ngomoya ngazi ngakubiza ngani kuqhamuka kanjani kungena kanjani uyibona usukulento yini mhlawumbe kunomthelela wekhaya ovela kulo ngakwelami side ngingakubeka nje ukuthi indawo engikhulele kuyona mina umbongi kaMdluli lo ozalelwa eMbumbulo eMbumbulo ke indawo esikhule vele kunezimpi zembangazo zezigodi mekuphela izimpi zezigodi kube sengena ezembangazo ngibe umuntu ke nje oyibandakanya kakhulu nendaba zezepolitiki ngokuzwa ukukhulaneni kwami ababhuti ababe ngaphambili kwami bathi bebengitshela ngaba into engiyithandayo ngoba nokuzwela nezimo ebengizibona senzeke emphakathini ngase ngiyajoyina ilento indaba yenhlangano engicabanga ukuthi ke akubanga kubi ke lokho ukujoyina kwami inhlangano kodwa into yami iqale la ngithi bekoyiminyaka u1991 mekuphuma uBaba Mandela ejele ike yathi lento yembangazo ukukhuphuka ukunyuka kakhulu endaweni kwasho ukuthi ke angazi ngoba ngathi mhlambe ngaba umuntu owayenesibindi kakhulu ngagcina ngingahambi neage yami ngagcina ngihamba nabantu abadala futhi abaziwayo ngasekhaya eMbumbulo nje bayaziwa labantu bengihamba ngabo esikhathi esiningi sothi ikhali banokuthi bangineza ngoba njengoba umuntu ngothoka ngathi ngimncane ngaleso sikhathi ikhali zabo uthi ngisiphathwa yimina yabo mengihamba lokho kulento ku developile kweze wagcina kutheni igenge esikhula nayo yagcina siba nalokho ngihlonipha kokungisaba yabo menga into ke eyenzekile ngibe nebhadi ngoba wasengiqalile nje bengihamba nabo asamba indle bese singahamba indle lezinto yabo ngike ngaboshwa kusuku lami lo isikhathi sami sokuqala indlela ezingezintshe ezinhle include ukubulala izinto ezifana lezo nje ngoba phela eqaleni lento yobugebengu ebese sikwenza thina ekukhuleni kwethu bengingakabi khona noma mhlawumbe bengingakaveli kakhulu kuthina into ebesiyenza lezi zinto ngempela ngoba bekufanele ukuthi bekhona lo othikazisayo ngasekhaya owakuthiwa wabulala umalume kaBaba wabulala uAnti kaBaba ngiyobuyisela siyobuyisela. Okay ngo1991 ngangina 14 years ngiqala ukuboshwa ngiboshelwa ukufa kwabantu kuChristmas wakumhla ka25 December endaweni engasekhaya ngangena ke ejele ngenhlanhla ngisemncane kwabizwa ubaba ukuthi azongimela ngoba angiboshwanga ngingedwa ngoba njengoba kwakungisho ukuthi kwakuyindaba zeindlala sasiboshwe siba ngathi asila ko28 yabo mina ngabantu bazongibeka eduze ngokwelene ngoku-accuse noma mhlawumbe ngokwelene umuntu oleader ngoba ngangimncane but kodwa igama lalivela ukuthi umuntu owenze lapha umuntu osemncane lapha abantu ingane ezincane lezi ezenza lena ngebhadi ke ngathi ngizoboshwa mengifika ke lapha ke ufune ukuthi baba zongimela ngiphume nge-free bail yahamba ke icala kagcina ke basanikeza ummeli ke kwenhlangano le ngikuyona ngagcina ngikwazile ukuphuma kwami ngendlela nomphakathi owangimukela ngayo nenjabulo yekuyona ngazibona ngisikhokho yabo kwabanzi lento ngicabanga ukuthi enye into eyangilimaza kakhulu emqondweni ngalesa sikhathi kimi kwakumnandi ngoba ngangazi ukuthi angingeneki yabo abantu bonke bakusaba manje uyisikho ayike nje kakhulu ngikana nayo ayingeneki kakhulu kuyona kwamikhamba bekhamba ilento ke ileti isikhathi ngase ngiqala ke manje ngithi labo bhuti abanye bagcina bayaboshwa abanye bayashona yabo
nami lapho senginazi ikhale kuyezami awu ngoba la mesuke sihambe sokwenza lamacala vele kusuke kunesikhali lapho esikhona nabantu asuke siyakubona basuke benesikhali mase sifikile lapho sasuke sohamba nazi ikhali ngagcina ke lapho ngisala nekhale ekuboshwe eqhubekeni kwabo ubugebengu kubami ke izokuqala la sesi kwaba nezindlame ezinkulu ezagcina zesikhipha endaweni yasekhaya sagcina kushiswa imizi ekhaya kwashiswa imizi nje ngasekhaya kwashona abantu kwagcina siphumile ngeme siphuma ehlobeni eyazikhona ngaleso sikhathi angikwazi sathola ukuthi indawo izobancane mesiphuma nomndeni ekhaya sasibaningi asu 11 manje ngase ngibona nje ngento ukuthi no angikwazi ukuzompintsha enganza amantombazana ngithetele bona thina sobona sila lapha yawo hayi ukwenza njalo ukuthi ukwenza lokho kwami ukuphoqe ukuthi ngicina kanjani ngihambe ngibheka lezi indawo engathi asinathi isimo esiright yabo la kuthiwa kuyaliwa khona iyo indawo engibona ukuthi iyahlaleka kuyona ngizofika ngihlala lapho vele ngesibini sami ngcine lapho lo ndawo isi-owner isiphethe ngokuthini ngifunde ngisemncane ukushayela ngise-elshaya izinto eziningi bevele kuthiwa mfana omncane kuye mina ngizothatha imoto okufanele ngidrive imoto noma kufuneka imoto eyokwenza lo msebenzi uzothiwa mfana omncane mina ngizobe ngenza lokho yabo ngagcina ke ngingena kanjalo ke isibidi lapho sakukhula sawenza kamacala kanithini ngize ngiqaleke nami ukubona okay yake njengoba ngijwayele ukuthi ngihambe ngokhomba imoto kube ngishoda njengoba ngisho ukuthi la indawo bese bakuzona indawo kusuke kuliwe kufuneka ikhala kufuneka ukudla lapho amukho umuntu osuke elento esponsorisha lapho ithina efanele sibe ama sponsor ukuthi sihambe lethina ngifuna ukubheka lokho before siya kumhlosi yobheka indaba zokuthi iqale ulwela impindiselo because kunopolitiki ephakathi kodwa into izothi mawuse nginesibindi sokubulala ngeke ngifuna ungabi nayo imonto ngeke ngingafuni ungabi nayo indawo yagcina sifikile le element yokuthi ugcina usufuna izinto injalo ukuthi uyafika naleyo okay sokhuluma ngalokho ngifuna ukubheka usuku lakho lokuqala ngaphakathi ekhulu ukuthi ngathi uyisikhokho ngaphandle bonke abantu bekusaba boshiwe ke manje usungaphakathi umama nobaba bebekhona indawonye benikhula ndawonye nonke noma besihlaleleni izingane uma ushona bengizimncane kakhulu bengisemama ngenaphansi kakhulu ngoba elethe esikoleni ngangiphasele lasibizwa ngo form 4 ngiphasele u form 4 angikwazanga nakubhala angikwazanga ukubhala ngoba ilawa iPIC ikhulu kakhulu la sakhishwa khona ngasekhaya uma ngithi ngiyovuzama kwezinye indawo ngase ngivele senginestim manje sibi kwekoleni sangasekhaya ziyangaze zazingazi vele iningi okay uma ubaba uyena engathi esikhuleni naye ukuhlakanipha kwami ngiphambi kwakhe uma nobaba abantu abasebenzi beyisebenza bona kodwa ngabe ngiqamba amanga mengithi sikhule sicikizele khona masihluphe besuthe ekhaya bekuphekwa uma betshala ethunga umthunge kudleka nje ubaba ewumakhe engakuthi mina ayikho into engakwazi ukuyenza ngesandla sami ngakho ukuthi ubaba mengibe esikoleni mengibeke esikoleni bengihamba naye mhlawumbe la isenzela khona ngihambe angitshengise udonsa kanje la udonsa kanje into ezifana nalezo ingane mina ekhaya ngumuntu ngowesingaki ngowesi7 yabo abangaphambili ukuthi umfana omdala kufanele ukuthi kube yimina umfana omdala kuba umfana omdala bengakhulumi bakhona ke obhuti abadala kodwa esihlukana nabo ngomama esihlukana nabo ngobaba sihlangene ngomama ngaleko ukuthi lamajida ubukela kuona ebevele esatshwa yini enye bi status kubona ibingalinga umuntu omusha afisa ukufana nabo yini lebe abantu benengane benemali benemoto imali ibhuti ngoba ngizokubeka nje bebeshada amaplaza yo ngoba bebengenele nje eplazini imali eyibitholakala izinto etholakala nezinto ezifana nobucwebe even imoto mina ngabona ngihamba nabo kodwa ngingaunderstand ukuthi ngingakaqala ukuhamba nabo kakhulu ngibona behamba ngemoto uthola ukuthi sihamba ngemoto thina ngizobona ngesikhathi sakho le moto iyashisa imoto eshisayo ngoba bebehamba imoto ezinhle futhi yabo into obona ukuthi angithi na ukukhula kwethu siyazi sonke sikhule kuthiwa umonze kahle kusofana nomlungu ukuthi sikwenda nomlungu yabo manje nathi le impilo ngibe ukuthi nami ngizogibela imoto ngimncane yabo ngivele ngibona ukuthi ngizogibela imoto ngimncane lento ngoba iyenzeke nami ngisahamba isikole yabo lento ngaphathile even esikoleni bekubalula ukuthi ngitshontshe ipeni lengane
yo ukutshetsha nje impendulo engane ngoba ngizovela ngibuye kabi ngeke ayikho into etheni ezokwazi ukuyiphendula yabo noma ngoba nginalokho ukuthi noma ngahamba tshela abafowami yabo ngizomlinda lapha ngizokwenza le nto ke ngizama lokho ngizophinda ngigcizelela ukuthi yazi abantwana kumele ngingathanda ukuthi bakubhekisise kakhulu baqaphelisise lokho yabo lento ezincane ezisenza ushotshi rap esikoleni uyazi uyagcina uboshiwe lapho uyazi ukuginqa nje isithupha mina lokho ngikubone after banenhlanhla nje laba ngoba batholile abantu abafana nathi abazobatshela ungitshontsha irapper ingaqeda ifuture yakho yonke ngoba uzothathwa la ngithi usemncane mhlambe ke ugcina ungayanga ejele uyisoko piece of safety abokukhulunywe nawe mhlawumbe uyalwe kuthiwa uswazi oluncane kodwa isipha xa sesingcolile lento ke izohamba ihambe angithi manje esikoleni kuhamba kahle ufunda kamnandi esikoleni uphuma kahle esikoleni mhlawumbe lento owuqalile ukuyenza isiyakuphuma nje yabo kwakuyi age mhlawumbe yakufaka kuyona isikuphumile straight ufunda ube into right imisebenzi uyithole inkinga manje uyazi yonke amaform manje afuna ayakubuza le lento ayakubuza lapha impilo yakho yila uyobona ngathi yaphela emhlabeni usuve nje ngoba isiyakuvimba isopho kulula ukuginga ababegengisa kulula ukusula lezi zinto iminingi kakhulu iminyango mfanele kudlula yo asikele lejele usukhona usuku lakho lokuqala lolo njani wawusafila useyisikhokho usungenele usungaphakathi yanjani impilo usuphakathi abona lapha into engakuchazela nje yona lapha noma ngathiwa ububoshwe ngoba nami ngiboshwa su 4 okay kahle level wakufuneka mina kodwa into engikaphelisisile ejele isho umuntu owumfini angiyeke nje ke umuntu oaccuse osawuthi uboshwe naye umuntu owumfini lapha ejele amukho umfuni awukwazi ukukhulumela umuntu isiboshwa lapha sibheke ithikithi lakhe ngoba lapha noma athi unaso isibindi siyakwenzela ungasebenzisa sihlule ngoba lapha into ebusa ejele inombolo yo yabo inombolo ngayile inombolo ama 28 ngabe inombolo ama 26 angigcile kakhulu kodwa enombolweni ngoba sengeke kakhuluma kakhulu nawo abantu baningi futhi sebekhulume ngayo kodwa lento yenombolo engifuna ukuthi sik-understand ziningi izinto eziholela kuzona ngoba la okokuqala nje mungabe kade uyisikhokho ngaphansi uzazi ukuthi ngaphandle busimele musufika lapha ngaphakathi uzophathelwa intwana yo intwana mhlambe obujwala ukuyibona edrobheni laba mhlambe bukambona edrobheni behlala ngaphansi kwebridge kodwa lapha ngaphakathi ufike uphenduke angazi ukuthi ngathi awubi nenormal umqondo wakho ngiyizwa abantu beyikhuluma lento beyiactor beyikhuluma but ngaphakathi kufanele kuphile amanga until ufuna uba survive ufuna ukuthi usurvive nje ungalimali futhi ngoba lapha kuyakwazeka ukuthi siboshwe ndawonye ngokwenombolo kushudwe mina uthi angikwazi uaccuse wami yo leyo nto lo muntu safanele sohlala ngaphandle nokutshutshudwe nje kuthiwa kwaza umuntu angihlambe angazi kuwe sikakhulu kubantu kule genge lencane eshaya inombolo ngaphandle ngoba ngine believe yokuthi lento nje beshaya inombolo ngaphandle batshelwa abantu ababafowethu awula abantu ababafowethu engine show ukuthi ababatshela ngeqiniso ngoba umuntu oyazi inombolo nongenile inombolo afika ngithi ngendlela eqondile yasejele angasoze ngoba kunezinto eziyimfihlo basoze wayikhuluma ngaphandle njengoba befune ukuyikhuluma kukhona lento errong asuke iyenzeke kuyena ejele mhlawumbe usefuna ukuphela ngawo ngoba phela lapha ejele uyangena uthulane uphuma usuthulisile yo umfana uright uyinesibindi kade wazi uphathe ibhame enkulu ngaphandle ufike lapha ufike kwenzeke into ehlukile ngoba lapha nje bangisho ukuthi ejele udla ekseni ngo past 7 njengoba past 7 ilento ukudla kokugcina uzodla ngopast 1 kumukade uhleli ngaphandle kusufika lapha estoksini usufuna eziboshwa esekese izindala zikhona zine understand ukuthi okay njoba sidla le nto esikudlayo ngizobeka ngibekele esinye isikhathi estandela wena ngithi uzobona ukuthi hayi uyitshela mhlawumbe kusazodliwa udla musuqhamuka leso siboshwa sofika sikuthiland yabona isiboshwa ke lezi indala into ehlaniphe ngayo uma ufika uthi ngwakamakhuthi hawu nayi wakamakhuthi umuthi mina ngwaSimarisburg nayi waSimarisburg la abantu bazindawo
angazi usabaze ngaba bawuzonke umhlaba mufi uyochazela abamuntu umuqala uthi hawu uthi hawu awethu lapha ngopesta khabe lo muntu okhuluma naye umuntu waselento wasema respect khabe umuntu waleko kwalento ko Cape Town kodwa mekhuluma nawe zonke indawo la mekufika lo wakamakhothi uzofika wakamakhothi mekufika lo waselamonti naye yabo usho kwalelo okhunyela monti stand uyasazi abantu abalapha ejele bavaleleke endaweni eyodwa mebe ngalowo mqondo bathi mina ngiyesho into iyonto edala nami ngize ngicine ngithathe inombolo ngoba ngangibona ukuthi amacala beyimaningi mengiboshwe ngabashwa amacala azafika azabo 23 yo manje bengabe edlulele futhi lapha amanye agcina ehotela kwathiwa ngoba seninke nje kwakunamathiselwa kumina akunamathiselwa ngoba ugebengu amaphoyisa mengabe ekufuna ekhipha ebaphepheni asuke enzela show ukuthi nakwabanye abantu laba ngibona khona bakwazi kulento ukuthi bamemeza umthetho bathi ke usuku lami lasejele mfethu elokuqala nelokugcina ngathi into efanayo ngoba akujwayeleke ejele ngifuna ukubuka ke kwahlala leyo minyaka yakho wagcina kufika siya fast forward nje isikhathi la uphuma khona ngeparole iparole yakho ikhiphe ukuthi ube khona nini until nini imbandele khona bese ngiphinde ngibheka ukuthi yini mawuhleli nje umaswidi ngaphandla wenza ilutho noma khona imigomo nemithethe bekiwe ekhona njengalokho namhlanje ungahamba uphekezelwa nje manje ngaphandle into esengiyenzayo ngibhizi nje na umnyango ngoba nje bangengaphandle ngiphume ngo2011 ngisibhizi since ngaphuma ngasathatha nje isinqumo ngisengaphakathi ngoba ngaphakathi ngenze isho music ngeza ngibe ngiactor futhi ngaphakathi ngafundela special drama ngithe mase ngiphuma futhi ngaqhubeka lapho ngoba iphupho lami bekuthi labantu mina ngibe role model ngoba ngiyazi ukuthi mina into engikholele ebugebengweni beyukubukela kubantu abathile laba bebebukela kumina ngifisa ukuthi ke namhlanje bashintshe manje noma ngingasebona kodwa izingane zabo zishintshe ngegama lami yawo yonke esenginenhloso yakhe ingakho ngihamba nomnyango sihambela izikole bese kuyimen's bani conference nje elento ensuku ngihamba futhi nawo umnyango izikole ngiyazambela ebeke ngithanda kakhulu ebengisithi ngifisa ukuya kuzona mase ngihambelile lezi isemakhaya ngiyahambela izikole emakhaya ngoba mesiqaphelisisa ezikoleni manje uthola kubhalo 26 kubhala emathole sekhona abantu abamagunya la khona abantu abahoma into emngozi kuyena efishini yakhe umuntu ayapplyela indaba ebugebengwini njengamanje ke ngitheme ngiyabe ngibona isimo angiqasheki noma kukhona ulwazi enginaki nginazo into engikwazi ukuzenza kodwa ngikwazi ukuqasheka ngoba ngivinjwe ile criminal court noma kuthiwa ngibe nenhlanhla ngabizwa la ngibizwe khona ifike ngishaya lento mase kubizwa ngoba ngiyasaba futhi ukukufihla lokho ukuthi angeke ngaboshwa ngoba ngiyovala ukuthi mengase kwenzeka kuthiwa bayathola lokho kusho ukuthi sengikhomithe enye crime yabo manje kuyaphoqa ukuthi mangabe kuvela leli form ngiligcwalise yabo manje ngize ngenze njani ke ngo2016 ngisesavula indawo lapha yama S3 endaweni yasemzinto okay kwahamba kwangasebenzeka kahle sahamba saya emthwalumi nakhona kusento efanayo kwafika lento ke yokuluthwa sigcine sisukile ke ngoba saluthwa ke sagcina saphuma nje sithina singenalutho impilo sayiqala phansi ke emba silento siyenza njalo le yama SJ yangena i-radiographer ngene udoctor siyenza nonkosikazi ngitheme ngabe mengifika mesilento ekhaya mesifika ekhaya sesisiplan ukuthi okay ayisekho imali engenayo amukho umuntu osebenzayo saseshintsha umuzi wethu sabele sawenza i-medical center lapha sino doctor wamazinyo sine general doctor sino doctor wesintu sine social worker sine ndawo yokwenza ama i-drip bar ya ukushintsha ukugcina nje kulento umuntu okunye sikwenzayo njengoba sine group uthina ama survive bekuyifisa sami ukuthi futhi engathi bangakwazi ukuvela ukwenza experiment ngoba abantu nje bengikhuluma ngabo abantu bebedonsa iminyaka eminingi abantu abaphuma bashintsha impilo yabo abaphinde abaphuma bashintsha impilo yabo sibe sinalento ke njengoba ngisho ukuthi kune S-ray ekamakhutha ebizwa ngamakhutha medical center ngiyazinikela futhi mina emphakathini kuma NGOs akhona ngiye ngifike ngihambe ngimotivate ngizama ukuthi ngiyidonse lezi ngane elami iphupho bekuyikona nje ukuthi
just nje abantu abawu5 esontweni engibatholile abazoshintsha ngoba angazi bangakanani i-damage mina engiyenzile emndenini eminingi ezinye zezinto lezo ezingiphoqelelile ukuthi okay angiyiphoqe mina empilweni yami ngoba akufanele ukuthi ngiphoqe umphakathi ukuthi ungibone ukuthi sengishintshile ngithi abantu basibona mina angenzi kahle emphakathini ngoba imina engenza umphakathi ungibone njengomuntu ongalungile manje abanye abantu into ebashayayo bagcina bengakwazi ukuthi baphume kulento alokho efuna ukuyithethelela yabo ukuphuma kulento ukuvuma uyiqolela wena wenze lokho ubona ukuthi right ngenza into wrong why manje bezovela kube lula nje ukuba bangiqolela yabo mina lento angenzeli ukuthi abantu bathi hayi ngizela ukuthi mina lokho engikwenza damage angishintshe komunye umuntu akashintshe ngegama likaMbongeni. Mbongeni sithola kanjani ba page uze ngikwazi ukubingelelisa kende lodwa? Ngino Facebook kuphela nje ubizwa ngoMbongeni lapha kulezi inkundla mase kuba inamba yami ebizwa ngo 073 50 46761. Phinde futhi namba lo 073 50 46761.